Uyazi ukuthi abantu bake bezwe kuthiwa uNkulunkulu unomusa, uNkulunkulu uyathethelela futhi uNkulunkulu ungcwele, bese bey'tshela ukuthi nje umuntu nje kufanele umthathe isinqumo kanjani. Akekho umuntu odelelwa njengoNkulunkulu. Ngibone ngisho iy'nsizwa nje y'hlangene noma mhlampe isemangcwabeni ngabe kuphi uma y'xoxa nje makungena leli gama likaNkulunkulu ubone nje ukuthi umuntu abameyayo abamthatha isinqumo kanjani. Yabona, uzuzwe omunye ezethi yena akafune mfundisi emngcwabeni wakhe. Eyi bafowethu, akekho umuntu ononya njengoNkulunkulu uma usumthukuthelisile. Uyabona uma ungase ufunde kahle iBhayibheli, uyathola laphana ukuthi uNkulunkulu ngendlela ayenza isihluku ngayo eGibhithe, enze inhliziyo kaFaro ukuthi ibe lukhuni, emva kwalokho ephendula amanzi ebe yigazi. Yabona, uFaro ephinde enqabe futhi ukukhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe, ephinde futhi enze nje kugcwale amasela. Yabona, abantu begijinywa amasela ngisho belele. Uyabona ukuthi lolu laka kaNkulunkulu lwalubuhlungu ngendlela eyisimanga ngoba ngisho ngathi uyayizama lento ukuyicabanga, uyacabanga nje ukuthi ungaphila kanjani endaweni ekanjalo. Yabona, kunesikhathi la khona uNkulunkulu ebhubhisa umhlaba ngamanzi. Yabona, awucabange ukuthi esasenzeka abantu befa bekhinca amanzi bebulawa amanzi ngesikhathi bengamlalelanga uNoah. Eyi bafethu, ningafisi ukubona ulaka lukaNkulunkulu, ningafisi ukulibona.